Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho ngokufika late. Ukuphupha ngokufika sekwedlule isikhathi emsebenzini, esikoleni noma ingabe ikuphi. Kungaba nezincazelo eziningana ngezimo ezithinta wena ngaleso sikhathi. Ake sibheke kulezi zincazelo ezilandelayo okungenzeka zichazele liphupho. Leli phupho livame ukubangelwa ukukhathazeka noma ukwesaba ukungaphumeleli kulokhu obhekene nakho. Uma unemicabango yokuthi mhlawumbe angeke kulunge noma kuhambe kahle, ukufika ngemumva kwesikhathi kungabangelwa umuzwa wokuthi izinto uzibona ziphunyuka esandleni sakho. Lokhu kungavela uma ungakazi ukulawula kahle impilo yakho noma uhlela izinto zakho ngendlela engahambi kahle. Uma uzizwa sengathi kukhona obambezeleka kukho, njengokungafinyeleli ezifisweni zakho noma emsebenzini obhekene nawo, leli phupho lingaphinde libe inkomba yokuthi uyesaba ukwenza iphutha noma ukuhlazeka, ikakhulukazi uma umsebenzi obhekene nawo ngaleso sikhathi usho lukhulu kuwe noma ubaluleke kakhulu. Kungaba yisikhumbuzo sokuthi ube nesineke, uzinikeze isikhathi esanele salowo msebenzi, futhi wenze kahle kusanesikhathi esiningi. Nokuthi-ke amaphutha ayingxenye yendlela yokufunda. Leli phupho lingaveza ukugqilazeka noma ukucindezeleka kwengqondo yakho ngomsebenzi noma into obhekene nayo, okungaba i-interview, project noma i-exam, okungabonisa ukuthi ingqondo yakho idinga ukuphumula. Ukuphupha leli phupho kungabuye kuveze imimoya ephikisana nomsebenzi noma into obhekene nayo ngaleso sikhathi. Ingakho kubalulekile ukukhulekisa zonke izinto ezenzekalayo empilweni yakho, ngoba omubi akakuthandi okuhle. Uma kuwukuthi uphuphe ulate kodwa wagcina ufikile lapho bukade uya khona, kungabonisa okuhle nempumelelo emsebenzini noma entweni oyenzayo. Kuyenzeka-ke futhi kubonise ukubambezeleka kwezinto empilweni yakho, kusho ukuthi yebo zona ziyeza kodwa kancane ngenxa yezimo ezithile zakho empilweni. Kodwa-ke uma uzophupha ulate ugcine ungakwazanga ukufinyelela lapho bukade uya khona, lokhu-ke kungaveza okungekuhle noma okungahambi kahle kulowo msebenzi noma kuleyo nto obuyenza. Kodwa-ke akuhlali kwenzeka kanjalo. Kubalulekile-ke ukwazi nokuqonda izimo zakho zempilo ukuze uzokwazi nokuqonda ngamaphupho akho. Siyabonga, nisale kahle.